Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye ubaba uNsibande ekubingelela Ndlalifa izulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi, siyambonga kakhulu uNkulunkulu wethu. Siyamdumisa ukuthi usidinile kuze kube yilesi sikhathi. UNkulunkulu ophilayo. Bangcwele usuku lwayizolo uvele lwashintsha. Ngenxa ukuthi ukukhohlwa kungibambile. Ngiyakhumbula ngithi ngizokwenza isihloko esisha. Ngadina ngasenzanga ngi-under pressure ngomsebenzi wenu. Ngathumela ezintshumayelo yasentabeni. Isihloko esisha sithi dalula imisebenzi. Isihloko senkonzo yezulu, dalula imisebenzi yobumnyama. Ngani sidine sesifunda base-Efesu chapter 5 verse 8 kuya ku-14. Akulutho-ke ima ngisilungisa namhlanje, kodwa ayithi ngizonithumelela yona ngelinye ilanga mhlambe nohlangana nayo, ngoba ayizufana nalezi zasentabeni. Emva kwesikhashanyana, emva kwensuku ezimbalwa ezimbili ezintathu ngiyazicisha ngoba sisuke sesinayo ku-YouTube. So-ke nami ngizama ukuthi amafoni amangashesha agcwale, noma kwamafoni ane-space esikhulu ngendlela emangalisayo. Sengisebenzisa amafoni ane-space okuthiwa yi-1 terabyte. 1 terabyte i-space leso. Ngoba u-512 hayi ayisa igroup inkulu kakhulu, awusalungu 512 gigs. So it's 1 terabyte gigs, or not gigs, it's 1 terabyte. Lo terabyte umele ama-gigs. So-ke siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngamanye amagama it's 1000 gigs, 1000 gigs. Kodwa noma kunjalo-ke ufuna ngibe ne-caution inkonzo ngizicishe. Uma kuwukuthi ufuna inkonzo ngachaza inkonzo uzoyithola kuza kwenu omfakile noma yena ofake wena. Mina imkhuleko kuphela engininikeza yona. Uma ufuna inkonzo ungayiceli kumina. Inkonzo angizibeki nami ngoba ngisuke sengazi ukuthi mazi ku-YouTube sihlezi. Okwakho nje uma ufuna inkonzo vele ungene ku-YouTube, ubhale igama lami, ususpacer, ubhale idate, izovela iqhamuke exactly leyo nkonzo oyifunayo, yanoma yiphi idate oyifunayo. Siyazi ukuthi igama lami lithini, angithandi ukulibiza. Abanye bayalimala bacabanga ukuthi ngiyaphakama. Kanti cha, angiphakami, ngithobeke kakhulu, kodwa into uNkulunkulu anginikeze yona. Angizoyisho-ke nokho. Kodwa nje uyalazi igama lami mawungena ku-YouTube ukuthi lithini, bese-ke uthi space, bese-ke ubhala idate, iyavela leyo nkonzo. Abafakazile mabefuna ubufakazi babo, ubhala igama lami uthi space, bese ubhale lakho, bese kuvele kufika nje ubufakazi bakho. Uma usufakaze kaningi ku-YouTube uyovela nabo bonke ubufakazi bakho buthule bube ulayini buthi. Igama lami ungena ngalo liyisango lokuya enkonzweni zasekhaya lizwi, kodwa uJesu uyisango lokuya ekhaya ezulwini. Uyawubona lo mahluko. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, sasigcinile kuze kube manje. Siqhubeka-ke nenkonzo zasentabeni. Sizoqala la sagcina khona ngoLwesithathu. Kodwa-ke ake ngifunde izwi lenkosi, noma phambi ngilifunde ake ngiguqe ngikhuleke simcela uNkulunkulu simnxuse abe kanye nathi. Sazi-ke noma kuzophinde kwenzeke sayizolo ngithi inkonzo yasentabeni kanti akuzoba yiyo nama ngazi. Into engiyazi iyodwa, namhlanje ngisagitshelwe. Hayi, namhlanje ngisagitshelwe, ngiyamuzwa, hayi ngiyamuzwa. Usangigibele namanje. Ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu ngalokho. Ngibonga imikhuleko yenu ngoba ngaphandle kwayo mhlambe nami ngabe angisekho la, noma ngabe sengisesihogweni ngiyasha. Kodwa ngoba khona ama-intercessors, amanxusa angithwele, ngiyabonga. uNkulunkulu anibusise. Nami nginithwele ngomkhuleko zonke izinsuku, mini nobusuku. Engane ngumqhele wami. Engani wena umqhele wakho ilabo balethayo. Uyofika uletheni ezulwini uma ungaletha abantu. Letha abantu bangumqhele wakho. Bangumqhele wakho. Letha abantu wena. Manje iyangimangalisa, azake ngidlule kuyo le ndaba sengikhumbulile ngingakathandazi. Ngithe kusukela angazi nini umuntu sengizomfaka la wena ukhona, nawe ukhona uzombona mayiphuma. Umuntu nje sengizomfaka la ukhona. Ngiqalile-ke ngiyakwenza lokho.
khona ama-branch arelaxile nje awafaki bantu. Ngiyanitshela mina nizophela nya nizophela nya, ngoba ngibuka ukuthi into ezosilungela manje sizokhulisa i-group uxolo, sokhulisa i-group. Ama-group aqala ku-group number 1 azofika ku-group 11. Sizokhulisa i-group ekhuliswa abantu bayo. Uma abantu bale bengayikhulisi bephuma nje, hayi bazophuma impela ukuze baphele noma kusale wena ongafuni ukuletha abantu. And iyasebenza lento sengiyibonile. Khona ama-branch engeze washo manje azofika ku-1010, i-maximum u-1010 wami, kodwa i-maximum ye-WhatsApp u-1024. Mase safika nje ku-1024 igcwele uWhatsApp futhi uvule enye igroup. So into esizoyenza ngokugcinwa inkosi, ama-group azofika ku-1010 awalaba abantu abakhuthele. Masifika ku-1010 sizovula ngiyalinganisa ugroup number 3B. Okungukuthini lokho? Angathi group 3B, ngiyaxolisa. Ugroup number u-3B umezalwa ugroup number 3. U11C umezalwa ugroup number 11B mayezalwa ugroup number B. Ugroup number 11 ke u-unfair kancane ngoba usenabantu abala ku200. Ngoba vele bengisafaka nje bekusekude kakhulu le ku1010. Kodwa ke sizobona uNkulunkulu ukuthi usikholela kuphi uma segcwele ama-group, noma sikhuphula wona ugroup 11 siqede bese siphinde sibuyela ke sesivula. Kodwa nje njengamanje ngifaka umuntu la wena ukhona. So ngiyacela zisho ukuthi wena ugroup na. Khona abantu abebengazazi ba group number bani. Zisho, kodwa uma ungayishongo ngiyakwazi mina ngiyakubheka ngiyakuthola ugroup number bani. Abantu bakho bese ngibafaka kuleyo group. Khona uzobabona mabephuma, ubabone mabefaka ama-emoji, ubabone mabenza okuthize, ukhulume nabo. Ngoba mayesebonwe yimina enza i-emoji, ngiyamkhipha egroupini, ngimbhale ngithi removed left bese ngiyamblocka. Ngimblokelane ukuthi angazikuceleli edlale. Mayefuna ukubuya serious uzotshela wena wamfakayo noma tshela omunye athi cela ningicelele uba unzibanda uxolo, cela ukubuyela egroupini. Kwenzeka iphutha. Into engayithandi laba bathi angazi kwenzeke kanjani, angazi ngifake kanjani i-emoji. Ngoba ungazi ukuthi uyifake kanjani kusho ukuthi phela uzophinda ayifake. Mayisephinde ayifaka sengimkhipha unomphela ke mina. Yaphuma nje asizophinde sibe naye. So ke qikelelani iminwe yenu bese khona bathi iyazingenela iphutha. Uzesihogweni uyaliqamba mama. Ayikho i-emoji ezingenelayo, ingeniswe uwena ngeminwe yakho ngefoni yakho. Yekani ukuthatha amafoni wadlalisa izingane bese ingane zifaka ama-emoji ngoba mina ngothi wena ngikukhiphe. Mawuqasha ngengane zakho nje uthathelani into kaNkulunkulu, into esemqhwanga ke empilweni yakho uyinike izingane. Hayi kahleni bazalwane. Ake sibe serious. Ngiyabonga ke angiguqe ngithandaze. Sezinzanele lezi indaba sifuna ukuzwizwa namhlanje webaba uNzibanda ume kancane. uJesu Kristu inkosi. Babolungileyo babongcwele, uNkulunkulu nomusa siyazithoba phambi kobuso bakho, sibonga ukusigcina kuze kube manje. Ngiyacela ukhulume ngomoya wakho ingcwele, sizwe lokho Nkosi ofisa sikuzwe. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga ke uNkulunkulu wethu. Sizofunda ke Matthew chapter 5 verse 9. Uma siqeda lapha esithi uNkulunkulu usholane ukuthi wabe ufuna umuntu esikhaleni. Masiqeda lokho sobe sesibuyela ke singena kuMatthew chapter 5 verse 10. Ngiyasola sekuseduze kodwa angazi. Kodwa ke selokusimile ngoba uNkulunkulu uyambule lento siku chapter 5 verse 9 kaMatthew. So ke yikho uMatthew chapter 5 umgogodla kodwa sibe singasakhuluma ngaye ngoba yambulwe indaba yokuma esikhaleni siku chapter 5 verse 9. So mayiphele ukuma esikhaleni sibuyela siya ku chapter 5 verse 10 sigijima nawo kama verse asize sihlukiswe uNkulunkulu la ethanda ukusihluki. Ubona izocishe wasihlukisa
ucishe wasihlukisa wasifaka ekutheni dalulani imisebenzi yobumnyama. Anifuni ukuyidalula. Anifuni ukuyidalula imisebenzi yobumnyama. Dalulani imisebenzi yobumnyama. Ngoba iyakudla kasincane kancane. Mhlambe washelwa ubhuti kamfowenu. Ngithini manje? Mhlambe washelwa ubhuti wendoda yakho. Wamkhuza wakhuzeka. Kodwa uthula usho lutho usabuxabanisa umndeni. But-ke akubi kakhulu sabuxabanisa umndeni. Usazivuma leso sono. Ngoba izokudla lento uzombuka umthande ubhuti wendoda yakho. Abone ukuthi uyamthanda bese niyalala. Kanti wathula ekushelile wamkhuza wakhuzeka kodwa yakudla le. Ngoba izokudla ngoba iqhamuka kuSathane. Yazi ukuthi ngisho iphupho engekho umuntu enhlizweni yakho uphuphe ulele naye bese uyathula. Ngazi ngangayixoxa le ndaba ukuthi umunye umfundisi weza kimi wathi baba uNtsibande isenkonzweni ke njengamanje yayizolo nokho ngoba nakho iyavuka kodwa bakithi moya oyingcwele moya kaBaba. Ofika umfundisi kimi wathi baba uNtsibande ngicela ukuvuma isono. Yini na? Ngizithole sengilele nomzalwane. Sesilele ngokocansi nomzalwane. Asishelananga kodwa bese sesilalile wabuya umqondo wami thungonile. Cela ungithandazise. Hawu mfundisi. Solale nomzalwane? Yebo. Celela uxolo uNkulunkulu. Hayi, before sicela uxolo umfundisi. Umphumela lo yini yakenzeka kuwe? Wamfisa? Wamshela noma wamphupha? Wathula umfundisi wathi hey yazi baba uNtsibande ngake ngamphupha ngilele naye. Kungekho lutho enhlizweni yakhe. Wahlambuluka lelo phupho? Cha. 5 years later walala naye. USathane eyisebenza lezo zinto. Ingakho nganikeza umkhuleko wamaphupho. Mawuphuphekayo uvuka ulalele bese usho Roma 10 ugcina ngoRoma 10 uhlambulula iphupho lakho. Ngakho ke uSathane isimanga somuntu uyayisebenza into emfihlakalweni. Uzophuphulele nomuntu kungekho lutho kuwena uvuka uyithulele vele uthula nilalanga kodwa nilalile kumoya. Kanti nogcina nilalile ngoba nakuyena umazi ukuthi wenzani. Uyayitshala lento basobha. Hayike sengithandazile bheka seku 12 minutes siya 13. Asingene intshumayelweni yasentabeni. Dalula imisebenzi yobumnyama. Ngiyathula manje. Dalula. Uthini ke uMatthew chapter 5 ngivule enye into nami la. Verse 9. Babusisiwe abalamlayo ngokuba bayakuthiwa abantwana bakaNkulunkulu. Babusisiwe abalamlayo. Bese siyabuya siza la uHezekiel chapter 22 verse 30. Ngafuna ukuba umuntu wokubika uthango emesikhaleni ngaphambi kwami ngenxa yezwe kuba ngalichithi kepha angimfumananga. Ngafuna umuntu angimfumananga. Sibhizike ngoPeter chapter 2 xolo. Hey madoda. 2 Peter chapter 3 verse 4. Petro wesibili sahluko sesithathu sifunda ku verse 4. Sike samthinta uverse 4. Ngenza ukuthi lento senze into kuthiwa urecap. Kahle hle sigcine ku verse 8 kodwa ngizoqala ku verse 4. Bethi siphi sethembiso sokufika kwakhe na ngokuba kusukela obaba balala konke kumi kanjalo njengokwaseqaleni kokudalwa. Abantu abangumphika uKristu abathi ngeke asafika uJesu nibona ngathi uyeze ngani yonke into isafana lokusazalwa nobaba balala izinto zisame njengoba zenjalo. Verse 5 ngokuba bethanda ukukhohlwa lokhu ukuthi kwaphakade izulu lalikhona kanye nomhlaba wavela emanzi kwaphakade. Makushiwo into yaphakade sho million years iminyaka engabaleki. Ngake ngayichaza mhlawumbe uNkulunkulu ophinda sihole ukuthi ngaphambi kokuba kube khona uAdam kwake kwaba khona abantu noma izilwane noma yini angazi kodwa kwake kwaba khona ukuphila okukhona emhlabeni bengakabi bikho Adam. So yikho ukuthi umhlaba kwaphakade wawukhona. So sisizukulwane esinye from Adam kuze kube manje esiphile emhlabeni.
Asazi ukuthi lesi saphila ngaphambili uNkulunkulu wasidedela saphila isikhathi esingakanani, wayesewubhubhisa umhlaba ngamanzi. Washintsha ishape, washintsha yonke into njengoba kuGenesis 1:1 uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba eqaleni, bese uyakuthusa umhlaba usuqhamuka umbozwe amanzi. Angikho-ke lapho, bengidlula nje ukuthi wazi ukuthi uma kuthiwa kwaphakade umhlaba wawukhona kushiwo into esingayazi. Umhlaba uvele emanzini, umi ngezwi likaNkulunkulu. Kwaphakade izulu lalikhona kanye nomhlaba. Kulindele usuku lokwahlulelwa nolokubhubha kwabantu abangamesaba uNkulunkulu. Lezi zinto zilinde lokho. Khumbula phela kusazoba khona nomhlaba omusha nezulu elisha emva kokwahlulelwa kokugcina esikuthola lapha kwiSambulo chapter 20 mangaphazami 2 verse 11. Ukwahlulelwa kokugcina. Emva kwalokho kwahlulelwa kuzoba khona izulu elisha nomhlaba omusha. Verse 9. Inkosi ayilibali ngesethembiso sayo. Baphendula lokhuyana ukuthi abantu bayakhohlwa ukuthi kwaphakade izulu lalikhona kanye nomhlaba. Abantu bathi siphi isethembiso sokufika kwakhe na ngokuba usilokho baba balala konke kumi kanjalo, bekhohlwa ukuthi izulu lalikhona nomhlaba kwaphakade. So-ke lezi zinto zilindwe usuku lokwahlulelwa nelokubhubha kwabantu abangamesaba uNkulunkulu. Mase zidlulile bese kwenzakalani-ke? Inkosi ayilibali ngesethembiso njengokuba abanye bathi kungukulibala, kepha yanibekezelela, ingathandi ukuba kubhubhe namunye kodwa ukuba bonke beze kuphendukeni. Nkosi sibekezelele bafowethu, singathathi kancane leyo ndaba. Kubekezelele wonke umuntu emhlabeni. Athi kuverse 10, kepha usuku lwenkosi luyofika njengesela, mhla amazulu yakudlula ngokuhlokoma, kuyokusha konke kubhidlike, nomhlaba nemisebenzi yawo kuyakusha. So lezi zinto zizosha kuphela nje salinde usuku lokwahlulelwa nolokubhubha kwabangamesaba uNkulunkulu. Isambulo 20. Emva kwesambulo 20 kuzongena isambulo 21, izulu elisha nomhlaba omusha. Lapho siyophila khona kulomhlaba isono sobe singasekho. Kulomhlaba ilanga nenyanga kobe kungekho, ngobe kukhanyisa inkosi uNkulunkulu noNkulunkulu indodana uJesu Kristu. Ibona abazobe bewukhanya emhlabeni, bewukhanya ezulwini elisha. Ngoba iJerusalema elisha liyokwehla ezulwini njengomlobokwazi ehlotshisela umkhwenyana. Funda kwisambulo lehlele emhlabeni. Kobe kungaselona leli Jerusalema elakhiwe uSolomon, kodwa kuzobe sekuyiJerusalema elisha elehle ezulwini. Kolona dolobha lasemhlabeni lelo uyobe lungasekho ulwandle, kube sekumhlaba nje, kungasekho kona, ngoba uSathane uzobe ephonswe kwalasha. Akhonyoke yofika isikhohlisi. Hawu madoda, leziyeza lezo nsuku. Khonza uNkulunkulu ngokuthembeka ube ngcwele ukuze zikufice. Kepha usuku lwenkosi lufika njengesela. Asakhuluma ngokulandwa kwebandla manje. No, sesisho usuku lwenkosi lokwahlulelwa. La mazulu eyakudlula ngokuhlokoma, kushe konke kubhidlike nomhlaba nemisebenzi yawo kuyokusha uma sekuhlulelwa abantu. Mase kuthathwa isihogo saphonsa echibini lomlilo. Kwathathwa nolwandle. Kwathathwa yonke into yaphonsa echibini. Kwathi angivele ngilifunde leli verse bakithi, hawe madoda, bayahlupha. Bajwayela abantu ababakhohlisa. Mina ngeke ngikhohlise. Ngokutshela into ebhaliwe esezwini lenkosi. Aselapha kwiSambulo chapter 20 verse 11. Chapter 20 verse 11. Ngase ngangizomchaza, ngizofunda nje ngifike kuverse 15. Izulu elisha nomhlaba omusha verse chapter 21. But uverse 11, ngase ngibona isihlalo sobukhosi esikhulu esimhlophe, nohlezi kuso ubuso bakhe babalekelwa izulu nomhlaba. Akutholelwanga indawo, ngabona abafile abakhulu nabancane
bemi phambi kwesihlalo sobukhosi izincwadi zavulwa, nenye incwadi yavulwa ngeyokuphila, nabafileyo bahlulelwa ngalokho kulotshwe encwadini. Nanjengokwemisebenzi yabo, verse number 13. Nolwandle lwakhipha abafileyo ababekulo, nokufa neHadesi kwakhipha abafileyo ababekuko. Bahlulelwa yilo nalo njengokwemisebenzi yabo. Ngithi yazi khona abantu abafela abagwilika olwandle bayokhishwa nabo balethwe khona. Athi-ke uverse 14, ukufa, death, ngoba ngantshela ukufa kuyaphila kuyinto. Ukufa neHadesi ngantshela ngathi isihogo siyaphila. So ukufa neHadesi kwaphonswa echibini lomlilo. Yes, ngoba ukufa kuzobe kungasekho, neHadesi lingasekho, kukhona ichibi lomlilo kuphela okuzobe kuphoswe ukufa neHadesi nabo bonke abangamsabi uNkulunkulu. Bese kuthiwa lokhu kungukufa kwesibili, ichibi lomlilo. So abantu abasesihogweni njengamanje basahlalela ukufa kwesibili, ichibi lomlilo, second death. Bafile ngokuphonswa esihogweni, basazofa kwesibili, ichibi lomlilo, la-ke ngeke kuphinde kuphume noyedwa. Verse 19, uma ekhona ongafunyaniswanga elotshwe encwadini yokuphila, waphonswa echibini lomlilo. Ilona-ke lokugcina, mase kwenziwa ichibi lomlilo baphonswa abantu, kuzoba khona izulu elisha nomhlaba omusha. Iyona nto uPetra akhuluma ngayo la, ethi inkosi ayilibali sethembiso sayo, njengalokho abanye bathi kungukulibala, kepha iyanibekezelele, ingathandi ukuba kubhubhe namunye, kodwa ukuba bonke beze kuphendukeni. Verse 10, kepha usuku lwenkosi lofika njengesela, mhla amazulu yakudlula ngokuhlokoma, kuyakusha konke kubhidlike, nomhlaba nemisebenzi yawo kuyokusha. Verse 11, njengalokhu-ke konke kuyakubhidlika kanjalo, kumele ukuba nibe ngabantu abanjani ekuhambeni okungcwele nasekumesabeni uNkulunkulu. Umbuzo lo, kufanele nibe ngabantu abanjani? Wena-ke uzowuphendula. Njengalokhu konke kuyobhidlika kanjalo, kumele ukuba nibe ngabantu abanjani ekuhambeni okungcwele nasekumesabeni uNkulunkulu na? Verse 14, ngakho bathandekayo, lokhu nibheka lezo zinto, khuthalelani ukuba nifunyanwe ninokuthula, ningenabala, ningenacala kuye, nithi ukubekezela kwenkosi yethu kungukusindiswa. Yilo naloyo akakhuthalele ukuba abe nokuthula. Ngeke ube nokuthula ungayivumile izono. Khuthalela ukuba ungabi nabala, khuthalela ukuba ungabi nacala. Washo njalo ku-Abraham, Genesis 17 verse 1, Abraham, hamba phambi kwami ungenacala. Ngiyangaphazami noma verse 2 angisazi, kodwa Genesis 17 wathi akahambe phambi kwakhe angabi nacala Abraham. So-ke nathi masihlale sikhuthalele ukuba sibe nokuthula. Ukuthula sikuphiwa inkosi uJesu ngasezivuma izono. Khuthalela ukuba ungabi nabala, kungabi nasono ongasivumile. Khuthalela ukuba ungabi nacala ongalivumile kuye. Bese uthi ukubekezela kwenkosi kungukusindiswa, ngoba ma inkosi ingakabuyi, vuka ekuseni uthi inkosi ngambulele, yini enye engiyenzile, ngiyacela ungithethelele. Umkhuleko ufuna ukukhulekwe noma yimuphi umzalwane ngesikhathi usalindile, ngoba inkosi yasibekezelela. Usuku lwalo uzofika njengesela. Ulungile na? Angiyabuza mina, ulungile na? Yikho uNkulunkulu edinga wena, osubonisiwe wakhanyiseleka, uma esikhaleni usiza abanye ukuze inkosi ingalichithi izwe. Uyadingeka uma esikhaleni. Uhlaleleni ngempela ungama esikhaleni? Icala likabani ukuthi wena uma esikhaleni? Elakho. Ngiyakuqinisekisa ngosuku lokwahlulelwa lokhonjiswa abantu okwakufanele basindiswe ngawe. Hayi, angazi uma ngizwa. Ake sithathe example kaBaba uNsibanda. Kuba uBaba uNsibanda akavumanga, laba abantu abangaka ekhaya lezwi bebeyonza njani? Bebeyofunwa kumina igazi labo, bathi uNkulunkulu uyawubona lo more than 10,300 plus uYouTube engabazi. Yazi uYouTube mawungavula umkhuleko kaRoma 10 verse 9 unabantu mangaphazama ukuthi over 30,000 abantu asebewulalelile. Ngiyakholwa ukuthi uwafu wakhona mhlawumbe usumamukelile uJesu, angibazi. So bonke labo bantu
bangumqhele kaBaba uNtsibande. Ebengizothi uma ngingakholwanga ngingavumanga ngikhonjisa inqwaba yabantu athi uNkulunkulu yabo laba bantu kwakufanele baphenduke ngawe awuzange ungilalele. Ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi ngamlalela. Ngiyabonga ukuthi qhubeni ngithwale ukuze ngingaphumi endleleni. Nawe ngiyakukhulekela. Ngakho-ke yimi esikhaleni. Kunabantu ozobathola athi uNkulunkulu laba bantu ngangifuna basindiswe ngawe kodwa uwenzanga umsebenzi. Uhamba ubalandele nesihogweni nonke. Qaphela. Luyeza usuku luza njengesela. Masisebenza kusesemini. Mangisebenze kusesemini. Sebenza nawe kusesemini. Kuyeza ukuhlwa lapho ngeke kusebenze umuntu. Masithandaze. Ngiyakholwa ukuthi hayi engathi asikaqedi ngendaba kuma esikhaleni kodwa ke sizoza uNkulunkulu uthini angazi. Asithandaze ube nempela sonto enhle nemnandi. Ngokuvuma kwenkosi uzoyithola inkonzo kusasa. Asindawo ngine-appointment la kunabazalwane abazofika la ekhaya. Kade bayenza. Uma ufuna ukukhuluma nami ufuna ukungibona uye ungene kulayini ubamba ulayini njengoba ngike ngithi kuna 8500 okwamanje uzobamba ulayini emva kwalokho ulinda usuku lokufika uzongibona. Uma ufuna ukungibona akushintshi akeqi abantu umuntu ufuna ukungibona ubamba ulayini bese ke eyakwazi ukuzongibona. Hayike asidlule lapho angikuthandi nami kwenzeke kodwa isimo ngoba akekho kufanele equlayini. So kade babhuka bazofika ke ngokugcina inkosi kusasa ngilinde bona. Ngizobona noma inkonzo yakusasa ngiyenze ekseni mhlawumbe ukuze ngesikhathi enijwayele ukuthi ngibone ngani ibone noma ngoqeda ngithumele ngoba ngasohlala isikhathi esingakanani nabo kodwa nginethemba elithi nizoyithola inkonzo yakusasa ngokugcinwa inkosi. Noma abe kuntambama ke kakhulu uma besiphuzile uqeda kodwa ngiyamkholwa uNkulunkulu uma isigcinile nizoyithola inkonzo yakusasa. Usuku oluhle. uNkulunkulu anibusise. uNkulunkulu abe nani. Siyanithanda kwaNtsibande. Siyanithanda entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Siyanithanda kakhulu ekhaya lezwi uJesu Kristu inkosi. Lethana abantu abazalwane. Lethana abantu amagroup enu awarifileka abangena abantu ngoba wena uhlezi awulethi umuntu. Uvuke ekseni ubuke group yakho ke yagcina nongenisa umuntu. Lesonto ngicabanga akaze ngene umuntu kanti khona ama group abheke kulo 10 njengamanje. Wena kusele ne group yakho. Kodwa nibachazela abantu ngoba mabephuma bazophuma kabuhlungu. uJesu Kristu inkosi. Masithandaze. Babongcwele babolungileyo uNkulunkulu wethu nomusa siyabonga. Ngiyathandaza Nkosi ngicela ukuthi ube kanye nabo abantwana bakhe ezindaweni zonke. Ube nabo uNkulunkulu wami onomusa. Balizwe balenze izwi lakho ngoba liyisikweletu. Ushilo kuJohn chapter 12 verse 48 wathi ngeke usasahlulela kodwa yizwi olukhulume kithi elizosahlulela. Ngiyakubonga ke uNkulunkulu wami onomusa. Ngiyabonga udumo lonke lungolwakho lukufanele izikhathi zingakabibikho namanje kuze kube phakade. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Baba uNtsibande siyabonga kakhulu bangcwele. Ngithanda ukudizelela. Umunaka ngicabanga 2 weeks ngikwenza njalo uma ngithumela umbiko wangolesihlanu ngigcina ngokuthi ngithi njengalo yambona lo akalaleli ngisuke ngenzela ngoba ngiyazi bazoba khona abazingezulalela ngenzela ukuthi iqondana naye leyo issue uma esethi uyalalela nangithi njengalo yimi ngempela futhi so ke namhlanje ukhona useyithumelile ivoice note oyedwa kwamanje ngase ngimfakela. So uma ubona ngizwa ngisho njalo okwazi ukuthi ngoba ngiyazi ukuthi awukho 100% bakhona abantu abangalaleli. Khona kungalalelile namhlanje ekseni uyithumelile ivoice note yakhe. Akugcinile ngiyaxolela mina ngiyaxoxela sengiyazi. Ngokugcina inkosi basazoqhubeka. Nakusasa basazoqhubeka. Asithumeli ma voice note ngale weekend. Kuphela siletha abantu bese siyabhuka sibhukhela ukuvuma izono noma sibhukhela ukubhabhadiso. Kuphela zimbili izinto ezenziwayo.
bese kuthi ngesonto emva kwenkonzo ngilindele ama-report from kubefundisi, ngiwalindele ngesonto. Abefundisi bami angazi ukuthi bakhohlwa noma kunjani, bazowathumela ngoMsombuluko late kwesikhathi ntambama. Hayi bafowethu ngeke. Kusho ukuthi ukuxegisa kwami ngithi lethe ngesonto nangoMsombuluko ekuseni kona ukudanti walethe ntambama Monday. So ke befundisi i-report iza Sunday, hayi ngoMsombuluko. Hayi ngoMsombuluko. Angazi ukuthi nihlulwa yini bafundisi ba. Mawuphuma nje enkonzweni, angithi uphethe amafigures enkonzo. Kubala wena noma wacela umuntu akubalele. So lo muntu ubalile enihlezi. Mawuphuma wena, ungavela ngisho ungakafiki ngisho ekhaya mawuthanda, ungavela uthumele i-message. Siphumele inkonzo angithi thumela i-message nayi report yosuku. Yini kuze kusha uMsombuluko ntambama into yangesonto engathuli. Bafowethu, ngiyasaba ukusho uJeremiah 48 verse 10 elithi uqala ekusiwa umuntu owenza umsebenzi kaNkulunkulu ngokunganakekeli. Anisusuka ke befundisi nilandele isiqalekiso nje. Qala ekusiwa umuntu owenza umsebenzi kaNkulunkulu ngokunganakekeli. Jeremiah 48 verse 10 hamba umfundi. Singakafiki ekupheleni kwalelo verse elithi nogodla inkemba yakhe egazini uqala ekusiwa. Kodwa nje wenza umsebenzi kaNkulunkulu ngokunganaki. Uhlulwa nje ukuthi mawuphuma enkonzweni wena uthumele i-report kubaba uNtsebane ukuthi bebe bangaka abantu. Hayi kahle bafowethu, sengathi kukhona abantu yazi ukuthi iyasiza lento. Mawubona umsebenzi obomfundisi wakuhlula, umsebenzi wokuphatha ibranch uyakuhlula, khuluma, sikhulule, ube umzalwane. uNkulunkulu uzosinika omunye umfundisi asiphathele lo branch. Baba uNtsebane uyavalelisa uthi uJesu Kristu inkosi.